Abantwana abancane bafunda ngokuxhumana kwabo nabanye abantwana kanye nabantu abadala. Othisha bangasebenzisa lokhu kuxhumana ukwakha ukuzethemba kwabantwana nokukhuthaza ukulingana ngokobulili. Ukusebenzisa ulimi olubandakanya wonke umuntu nokukhuthaza ubudlelwano obuhle kuyizinto ezibalulekile. Sihlangana nothisha ukhosi unikeza izikhuthazo nokunakekela uma exhumana nabantwana eklasini lakhe, ukubenza bazizwe bemukelekile futhi bezethemba ukuthi bangobani. Ubakhuthaza ukuthi baveze imizwa yabo futhi bamukele ukwahlukahlukana. Uthisha ukhosi uncoma abantwana ngamakhono abo ahlukahlukene nemizamo yokufunda, kunokuthi ancome ngobuhle babo noma ngezinkolelo zobulili babo. Uncoma abantwana ngokulingana ngaleko obulili babo. Uhlonipha ukukhetha kwabantwana futhi agubhe izindlela ezehlukile abantwana abaveza ngazo ubunikazi bobulili babo. Ukhosi unaka bonke abantwana ngokulingana. Uphatha bonke abantwana bobulili obuhlukene ngobumnene ngendlela efanayo, ezimweni ezifanayo. Wabela abantwana imisebenzi yaseklasini ngokulingana ngaleko obulili babo. Isibonelo, ucela bonke abantwana baqukule izinto, baqoqe, bahlanze futhi basize ngokumukelisa ukudla. Ukhosi usebenzisa ulimi olubandakanya ubulili njengokubiza iklasi ngokuthi wonke umuntu, esikhundleni sokuthi amantombazane nabafana, nokusebenzisa izabizwana bona noma zona esikhundleni sokuthi yena. Lokhu kwenza abantwana bazi ukuthi asikwazi ukuthatha ubunikazi bobulili bomuntu ngokubabuka nje. Ngokwenza lokhu, uthisha ukhosi uhlosa ukubandakanya abantwana bonke ngaleko obulili babo. Uma abantwana bebuza imibuzo ngobulili, uthisha ukhosi uphendula ngendlela esiza ukuqeda izinkolelo zobulili. Ukhosi akukuvumeli ukuxhashazwa, ukucwaswa noma ukucoma. Ukhuthaza izingane ukuthi zihloniphe ukukhetha nokwehluka komunye nomunye. Esinye sesiqeshana eklasini likakhosi sisebenza njengesikhumbuzo somthetho obalulekile weklasi othi yiba umngani wowo wonke umuntu. Ukhosi ukhuthaza bonke abantwana ukuthi baveze imizwa yabo ngaleko obulili babo. Uyabasiza lapho bebhekana nemizwa eyehlukile noma ecasulayo. Ngokwesibonelo, bonke abantwana badinga ukufunda ukuthi akumele balimaze omunye umuntu ngamagama noma emzimbeni uma bediniwe. Ufundisa abantwana ukuba nozwelo futhi basize ukwahlukahlukana komunye nomunye. Lapho abantwana baqonda futhi bayazisa imizwa yomunye umuntu, bafunda ukunakekelwa nokwamukelana. Lokhu kuvimbela ukuxhashazwa nolaka. Ukuxhumana nokuzibandakanya nabantu abadala nabanye abantwana kudlala indima ebalulekile ekufundeni kwabantwana. Ukusebenzisana okuhle kusiza abantwana ukuthi bakhule, babe nomuzwa wokuthi bangubani, futhi ifundisa abantwana ukuhlonipha nokunakekela abanye. Ibavumela ukuthi bakhule ngokuzethemba, bazinakekele bona kanye nabanye.